Nginibingelele bafowethu nginamukele kuyona i-channel igama Nqoba Dlamini, also known by the name of DJ Chef The Soul. If you are new to the channel, you are very welcome and please do not forget to subscribe. Lana ke bafowethu ke siphethe udaba lwakhe ke uBlack Coffee naye ke uKhuzani ujabule wafa ngokuka Khuzani ke ngenkathi esho lapha yana ukuthi uBlack Coffee ke ngenkathi naye ke emcimbini thizeni ke uye wa celebrate nje ngenkathi eshaya yona ingoma yakhe lapha yana ke sibuye sithinte zakhe ke uDJ Hlu lapha njengoba sike sambona ewina khona lapha yana ke emcimbini lo ukuhlukanisa unyaka bafowethu. Abantu abaningi basola khona ukuthi njengoba lapha yana lezi ayithombe zayo ke iANC kukhomba khona ukuthi ke vele kube nebribe mhlambe okungenzeka noma ke kungenzeka ukuthi ke ibona bamvotelile. Nazi lapha yana ke sibuya ngomakhathi naye futhi Master KG uye wabuhelana nomakhathi. Abantu abaningi basola khona ukuthi uMaster KG uyiscam ngenxa yokuthini wayesemlahlile, kodwa ke after ke i-deal le ka 100 million uMaster KG waseyabuya bafowethu. Ngiyacela ni subscribe, ningakhohlwa ukucomment. Thank you.